In the Bankulu. Ngiyabonga ngazi inkosi zinibusise. Khona ngizothi sisahleli kahle besikade sihleli kahle futhi ngesikhathi. Into enhle indaba obubi bayo. Ayikwazi ukuba yinhle unomphela nobubi buba khona. Kodwa ngiyafisa ke Nazareth nikuthanda ukuhle nikuzonde okubi. Ngoba okubi kudala isithunzi esibi negama elibi ebandleni. Bese konakala lelami igama. Makubhalwe emaphepheni akubhalwa ngani? Ngabhalwa ngawe ngezathu kodwa bese kubekwe sami isithombe. Yawona sithombe yini wena? Ukuthi leli bandla kunzima. Khona kwakhona kulula. Kuyenzeka ukuthi uyikholwa. Ugcine usushibilika. Ngoba ukholwa kwala ekhaya uyidwala elibushelelizwe uyashibilika usuphezulu. Akahle kwakho umuntu onjalo fanele simqoqe simbuyisele la kade khona. Ngoba masila siwe solungisana. Indlela yashembe yinde Nazareth. Futhi inzima iyahlaba inamathi nameva. Singaba abaningi kodwa kuthiwa ihanjwa bambalo. Kepha mina ngicela ukuthi Nazareth sonke sihambe le ndlela kaShembe. Ingahanjwa bambalo sihambe sonke njengoba sisuke emakhaya sashiya yonke into besiyenze emakhaya sizala. Asenze okudingwa uyena.
singazenzeli okwethu ngoba wethu kuhamba hambe kube nomkhawuko okwakhe akupheli. Ngase ngithi cha okuzongilapha ukuma phambi kwenu maNazaretha. Njengoba sengiphambi kwenu nje sengisindile. Ngiyacela ukuthi konke okubi kudlule. Nabasuke emakubo bezelana maNazaretha ezokona ibandla, ngiyacela ukuthi umuntu angezi la esontweni uma ezokona ibandla akahlale ekhaya. Yothi ngoba esinhliziyo yakho mayisivuma ukuthi usengeza la bese yeza. Ngoba ukuza kwakho la uzokona lento enkulu kangaka asazi ukuthi ucabanga kanjani. Umhlaba wonke usuyibonile lento kodwa kuqhamuka iyathanda ke impukane ukuhlala entweni emhlophe. Ngoba impukane mayiyahlala entweni emhlophe ishiya ukungcola. Sifuna leyo nto iyowasho. Ayihlala nje impukane entweni emnyama. Nabantu banjalo ke. Ngiyafisa ukuthi maNazaretha njengoba sibaningi siba ngaka. Noma ubani abefikela kakhulukazi laba abangayigqokeli kube mhlophe. Obeyalelwe la ekhaya. Ngeyidingo leyo ukusizakala okuthize. Engathi angahamba phindele ekhaya sekutholile lo kade ezizele la ekhaya. Angilahli nani maNazaretha engihamba nani. Nani engathi maniphindele emakhaya ngafika emakhaya imizi yenu iphephile. Nako konke benikushile nifice kukuhle njengoba nikushile ingaqikeziwe imizi nemfuyo yenu ingantshontshwanga. Ngoba khona abantu abahlalele ukuhlukumeza maNazaretha. Mayeza kuJulayi umuntu ubuya inkomo igwaziwe ifile. Mbuzi idlisa upoison. Bakhona abantu abalwa nalo maNazaretha. Noma ungalwa kanjani lento thina maNazaretha singabokulwa nabantu abangakholwa. Kepha solwa ngomthandazo. uNkulunkulu uyosiphendulela. Tabani Tabani Nani Yubina Tabani
Ngiyabonga bantwana baNkulunkulu. Ngibonge nokusuka kwethu le eKhenani. Hambo lethu sisuke eKhenani siza la. Nokuhloniphana kwenu niza la. Nokuziphatha kahle kwenu niza la. Ngithi angibonge maNazaretha ngoba phela into enhle iyabonga. Ngibonge futhi nabashumayeli abasigadela umkhumbi kaNkulunkulu. Ngibonge kakhulu nalabo futhi abasitholela umphongolo wesivumelwano. Bonke amakhosi nabefundisi kuyinikela kwabo. Ngoba inde le ndlela. Inzima futhi. Kodwa noma ubani ufanele mayihambe. Ngithi kini inkosi izinibusise. Iniphe konke nifisayo. Ngiyakhohlwa ke naye labafana abasifuthela imfijoli beshane ezigubhu. Ngoba yibona abasinika amandla ukuthi siluhambe loluhambo. Noma usuthi uyakhathala mawufika kubona uvele uthola amandla amasha uhambe bese uphephuka ngempela. Hayi maNazaretha inhle into yini yobone wayinina. Yabona mase sihamba sebeshaya into zabo labafana sisuke singasanyatheli phansi. Sesuthinta umhlabathi kancane. Ayikho into yake yaba into kanje emhlabeni yaqala ngobaba omkhulu. Uhlale phansi nje uyibuke lento. Uyabuke laba bathwele izitsha sebedansa. Beshaya emgidwala ekhaya nazo izitsha ekhanda. Ubona lento abayenzayo akuyona into yokudlala, into esuka ngaphakathi enhlizweni zabo. Ungcweleke yiyona into enjena ke maNazaretha. Ingcwele lento yini. Nani ningcwele maNazaretha. Yofunde lapho. Awufunde lapho baba uThesalonika wesibili 2 verse 13. Ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu. Awufunde baba. Ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu ningethuki. Cha baba uyifunde kanje. U13 kepha thina simelwe ukumbonga uNkulunkulu. Izanini uzwe kahle baba. uThesalonika wesibili 2 verse 13. Izanini ezizweno
Uyifunde baba masuyitholile. baba. Tesononi usuyitholile baba. Baba. Shaya baba. Kepha thina simelwe ukubonga uNkulunkulu Kepha thina simelwe ukubonga uNkulunkulu. njalo ngani bazalwane Njalo ngani bazalwane abathandwa inkosi abathandwa inkosi. ngokuba kwasekuqaleni Ngokuba kwasekuqaleni uNkulunkulu wanikhethela ukusindiswa ukuba kwasekuqaleni uNkulunkulu wanikhethela ukusindiswa ngokugcwalisa kukamoya ukugcwelisa kukamoya nangokukholwa iqiniso nangokukholwa iqiniso. baba. Kepha thina simelwe ukubonga uNkulunkulu njalo ngani bazalwane abathandwa inkosi ngokuba kwasekuqaleni uNkulunkulu wanikhethela ukusindiswa. Njengoba nila nakhethela ukuthi nizosindiswa la maNazaretha. Nokungcwelisa kukamoya nangokukholwa iqiniso, nikholwe iqiniso maNazaretha. Ningahambe nilandela abantu abasebumnyameni emakhoneni bakho imhlangano. Ngoba yonke into noyilalela kubefundisi mabe phambili bengekho ebumnyameni. Mabe sebumnyameni ningabalaleli. Ngoba ibandla liyalimala linyazwa ukuthi kunemhlangano eyenziwe ubumnyameni. Into eyenziwe ubumnyameni makuvela ukukhanya iyabonakala ukuthi ayiphambili. Nize ningakhohlwa abantwana baNkulunkulu ukuthi la kukhona uNkulunkulu nobungcwele noSathane okhona isikhoko sakhe. Ngoba usuke ezofuna labo abakholwa kwabo kuyantengazela. Ngicela ke maNazaretha niqine ekholweni. Ungabi ingubo ezimhlophe ezikholwayo. Inhliziyo zenu zibe zingakholwa. Akube mhlophe inhliziyo kube mhlophe ingubo. Ningavumeli kuba igqila ezikaSathane. Ngoba uma nivumela uSathane uyonakala umsebenzi kaNkulunkulu. Akube yilowo nalowo wazihlole. Ukuthi usekhona nokholo wakho oyihlola ukuthi usekhona nokuthi usekhona usakholwa yini. Futhi into efanele siyenze maNazaretha asingakuphoqi ukukholwa kube ukuvuma kwenhliziyo. Ngoba iyona inhliziyo egcina okuba egcina okuhle. Ngoba kuyenzeka sihambe nawe. Kanti wena kade wayihlubukela. Kanti masihlangene la maNazaretha suke solungisela umphefumulo. Ukuze ushambe mayise ithatha le umoya wakhe lo uyithola indawo la ethi usifundisele kuya khona. Ungifundela ke lapho. Izaga Izaga 11 verse 17 kuya 20. Ayifunde baba. Umuntu onesihawu wenzela okuhle umphefumulo wakhe. Kepha ono moya Kepha ononya uhlupha inyama yakhe. Umubi uthola inzuzo yenkohliso. Umubi uthola inzuzo yenkohliso. Kepha ohlwanyela ukulunga. Kepha ohlwanyela ukulunga. Wovuna okuqinisileyo.
unomvuzo Unomvuzo oqinisekileyo. oqinisa ekulungeni uyakuphila, Oqinile ekulungeni uyakuphila. kepha olandela okubi Kepha olandela okubi uyakuba ngukufa kwakhe. uyakuba ngokufa kwakhe. Ba Qhubeka baba usha u20. Usha u20 baba. abanhliziyo ephambeneyo Abanhliziyo ephambeneyo bayisinengiso kuJehova, bayisinengiso kuJehova. kepha abaphelele endleleni yabo Kepha abapheleleyo endleleni yabo bayawukuthokoza kuye. bayintokozo kuye. Ngiyabonga baba, inkosi ibusise. Umuntu onesihawu wenzela okuhle umphefumulo wakhe. Kepha ononya uhlupha inyama yakhe. Omubi uthola inzuzo yenkohliso, kepha uhlwanyela ukulunga unomvuzo oqinisekileyo. Oqinile ekulungeni uyakuphila, kepha olandela okubi uyakuba ngokubhubha kwakhe noma ukufa kwakhe. Abanhliziyo ephambeneyo bayisinengiso kuJehova. Abanhliziyo ephambeneyo bayisinengiso kuJehova. Ukusho ukuthi abanhliziyo ephambeneyo ilaba abangafuni ukulalela. Kepha abapheleleyo endleleni yabo bayintokozo kuye. Abamba ngomthetho kaShembe bayintokozo kuShembe. Into elahla umuntu la emkhiphayo la esontweni abafuneka abangala esontweni. Yenzeka nivumelana nabangani bakho, nivumelana ngobumnyama. Nawo bafuthi nabangani ningabe nisafuna ukulalela abagcotshwa. Senithi niyazi nina, nisalawuleki. Khuzwa ngapha, phutshwe ngapha, khuzwa ngapha, phutshwe ngapha. Nokuhlakanipha kakhulu kuleli bandla. Akunazi izithelo ezinhle. Fanele uhlakaniphe nje, uhlaniphele into oyiphiwe uNkulunkulu, ungahlaniphele leli bandla. Leli bandla walifica livele likhona. Fanele ulalele thina bese wenza lo sithi kwenze. Owakho ukuhlakanipha ukuhlakanipha emzini kababa wakho usuvu bese besha abanomzana bethi cha lo mfana uhlaniphile uvusile umuzi kayise. Ungazobhidliza lento enkulu kangaka eyakhiwa indoda iyodwa. Phinde ufunde lapho baba. Mahubo 1. Mahubo 1 verse 1 no 2. Ba ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, Usisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, ongahlali enhlanganweni ongemi endleleni yabakolodayo, ongahlali enkundleni yabakolodayo, kepha emthethweni kaJehova, kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. kaJehova, Ozindla
ngemini nangobusuku Ngomthetho. ngomthetho Wakhe imini nobusuku. nobusuku. Ngiyabonga baba. Ba. Usisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi. Ongemi endleleni yezoni. Ongahlali enkundleni yabakholodayo. Lokho ke kuwenzeka uma unabangani esontweni, ugcina ungasazi ukuthi kusesontweni noma ikuphi. Ugcina ungasalawuleki. Makuthiwa kuyiwale wena uthi uyale. Unento efanele ngayikhohlwa amaNazaretha eyinto eyaqala nalo kuNazaretha. Ukuthi shembe uthi wena abantu abayile thina sithi abayile. Amadoda amathathu no obona mayisengena amadoda amathathu uhosheke. Ngoba ithuba lisekhona. Ungaze uthi uhosheka kanti su late. Fanele ubuye ngesikhathi sisekhona. Ngoba silokhu sinilungisa nje silungisela kona ukuthi iwe phambili. Sigcine siwuzuzile umbuso kaNkuluNkulu. Ngoba masila siwe sosebenzela umphefumulo ukuthi uyizuze indawo kwelizayo. Kodwa kukuwena ukuthi uyathanda yini. Uthanda kuphi ngapha kwamnyama ndawo nangapha ezulwini. Wena akoyikhethela. Kodwa kubike ngelinye ilanga uma uhamba emhlabeni usheshe ubuye. Abanye abantu bayashesha ukubuya. Esezobe utahamba kahle manje usuwabuye sesimeni somuntu okade esebekiwe bese izingane ziyasaba. Asenze okuhle isikhathi sisekhona. Singayivali indlela yethu. Sibibiyele ngameva. Namatshe kodwa sihlalela ameva sihlalela amatshe sihambe ekhanyeni. Siyofika kwaShembe. La esithi masizala sizosebenzela kuya khona. Ngiya emaphethelweni bantwana baNkulunkulu. Uma sihlangene lapha amaNazaretha sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Sizonxusa uShembe ukuba uma esehlunga amagama angawalahla wethu siwafice khona. Namhlanje ke bantwana baNkulunkulu umhlangano uyavalwa. Sizokwemukeliswa izibusiso sizovuna besikutshala kusukela umhlangano ungena. Kodwa phela isibusiso asiyila singathunyiwe khona. Siya la sithunywe khona. Umuntu phela uzovuna abekutshala. Ngiyafisa mina amaNazaretha uthi ngelinye ilanga ke sibe munye nje ke senze into eyodwa ngesikhathi esisodwa. Ungabi khona odoze ebhekisali. Akekho noyedwa ozohamba ngaphethe lutho. Ngoba ngiphethe into ezimbili ngiphethe isiqalekiso ngiphethe isibusiso. Lesiqalekiso siyatholakala. Ngeke uthi wena ugqeza amatokoda abantu, utshontshe imvunulo yabantu, uthi uzohamba nesibusiso. Kade ekhala lo muntu wemvunulo. Akaseze ukugida kusasa nje. Kanti anoyitshela izingane uma utshotshela iNazaretha awuphindi uyeke. Umtshotshela unomphelo noma ungasathandi. Ukuyena umuntu uyikhethela ukuthi hamba nakuphi lokho okubili.
ngoba phela bakhona nabaxova ibandla bedukisa amakholwa naye uzozuzwa kona phela ukuthi ubeyadukisa amakholwa uzozuza indlela yakwalasha kodwa phela uzuhamba manje sizoququda nje isona ukhona emhlabeni yeke kubatshela abaningi yoze kufike insuku zokuhamba-ke bese uyakhululeka kodwa ungakhululekile kwangempela ngoba phela nakhona leyo yakhona ufika bakubuza ngoba phela njengoba sonke sila sizofuna indlela ekhaya sizocenda indlela esihamba ngayo mhla uNkulunkulu ethatha umoya wakhe ngoba inyama iyobola yena uthatha umoya wakhe awufunela indawo uma ungabe unayo indawo yomoya iyasetshenzelwa ke ana zathi ake sile ingubo zethu zibe ngaphakathi enhliziyweni singabe ngaphandle ake kube inhliziyo ezimhlophe eqala bese kuba ingubo emhlophe ngaphandle singathi nje basibahle kanje kanti kuyakhalwa ngala sisuka ngakhona bathi omakhelwane mangabe nalo uyongena ezulwini nathi siyongena Manje mawuzalana abantu bangakini bakuthande bakuphathise ngisho imnikelo uthi hayi osinikelela kushembe usicela ukuthi nokuthi ngoba bebona inhliziyo yakho uthi hayi cha uyikholo aheleza umoya wokuzwana phakathi kwamakholwa abaningi bayaduka nize ningayoni lento mana zathi abaningi basayifuna nani niyabona kodwa ngeke lento yoniwa abantu abaningi liba lodwa uyayichashaza elingcolisa yonke into izambane liba linye esakeni elibolisisa kalonke Ngiyacela ke maNazaretha ningavumi usathana ngene phakathi kwenu Ngicela ukuthi nenze okuhle maNazaretha phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi yenu emihle bese bekhetha inkosi futhi nihambe ngobuqotho phambi kwabantu Umhlaba usonibonile ukuthi maNazaretha ayikho enye indawo inina nina ke sekufanele nibamukele labantu abafikayo nihambe ngobuqotho phambi kwabo kungezeki into ethe phecelezi nize ningayoni le nto ifanele lokuphila ayithengwa ngamali lento baba mkhulu nje owahluphekela thina mayithi asifici vele sivuthiwe into yamahala uncenga inhliziyo nje ube ivume bese umlandela Nkosi busengizwile sizovala inkonzo yethu yamanje isihlabelelo sekhulu amashumi ayisishiyagalombili nesithupha 186 sizocela umvangeli uNgcobo wakhona lapha ekhaya sola isihlabelelo inkosi imbusise Nkosi busuphuma wangcwele kubachazwa awukukhulu
kungani na abantu nonke ningani babazi leli gama libabazeni abantu nonke leli gama ilingaka ingaloluta leli gama awusesenziwe izindlamafa awulelifa elimiyo elimiyo awaphakade akungani na abantu nonke awuningali babazi awuleli gama aweli babazeni awe bantu nonke awuleli gama awelingana ioma sonile ngaleli gama ake siyawuphuza imthingo kuphela awlowo muthi phakathi awuphakathi kwalowo akungani la webantu nonke awuningali babazi awuleli gama aweli babazeni leli gama yina bathindiya phela kulelo lizwe lobomi bathi kanti awulihle kangaka umuzi-ke wakho awudingi langani awukwanenyanga awuja uva
Awini Baba Singh, we want to know. Awini Kama, Ina Ili, Awe Bunganina. Bantuloke Aveningal babasi Bolenikama Aveni babasi Avantuloke Lili kama ina ili baba Asbon.